I'm a single mother. Ngiyayazi imphuzu kamuntu. Azizile la kuzodlala ngawo. I'm a single mother of 5 children. Ngibakhulisa ngedwa. Ngiyazi ukuthi abantwana bami sometimes babuze ubuhlungu bami. Even if asibathumi but bayabuzwa ubuhlungu, bayabona ukuthi uyalimala. Sorry sithandwa sami. Samba naye ngithi. Siyabonga mkhulwane, siyabonga uhlale naye so. Ngakhele ka nje uthi nje xa wendaba enhle Epsom Beyond bakithi ke silana ke iSoweto. Hayi ngisho ile address nani sikhona ke siyindalo enhle sifuna thina ke niyazi ukuthi sifika qathatha uma ngabe sizwe isimo sibekhulumele abantu ku social media hayi banamanga hayi wasecima kanjani nangima ayanda ukhona eduze kwethu lapho ayanda bakhona nazi impahla ngempela zomntwana nazi siyayibona icathulo siyiphethe hlale nikhuluma ngo AI nazi icathulo la nazi isikhoma sengane la nazi isikhoma sengane la siklephukile sigugile nje so ukuthi social media ngempela isifana yebo khona bakwa social media abenza kahle khona futhi abantu bakwa social media bamoshayo bamosha kwangempela izinto zingabi right uma ka ayanda ngala uphatheke kambi ukuthi uvelelwe into kanje uyireport khona bahlekisa ngayo nangu makhelwane uyasazi isimo uyasichaza so bathi ngizoqala ke mina ngidedeleke indalo enhle foundation nayo ke ingene ke ithatha udaba lwayo ikhulume kodwa ke besisho njalo thina si DJ Gxawe indalo enhle Epsom Beyond sikhona la sifike eqathatha all the way from KZN siyabonga mathuni sanibonani ninjani yimi lapha ngikwaze ebhaziya eMthatha ngibengwase Showe light yakho ngala sithanda i-wrong right yami i-wrong kakhulu alongiphansi bekwa yimi Akusekho ke manje uthi uyayikhulumela yedwa. Asakhuluma yedwa kamereni ngomama akaze amthume futhi umama uthi akhuluma. Nangu udadewabo kaAyanda. Nangu umfowabo kaAyanda. Nangu. Yini nenza ngicabanga ukuthi ayikho lento ade ikhuluma Ayanda. Khona ingane engavela isuke nje iyoyikhulumela ikhuluma into engekho. Ingane zizwe ubuhlungu obuzwiwa uma wazi. Khuluma mntanami. Sanibonani ninjani? Ngithanda ukubingelela kini yonke. Ngithanda futhi ukubonga kulabo abasizile nalabo abangasizanga abe befisa ukusiza. Bengifuna ukusho ukuthi kulabo bengakholwa isimo angibablame because ezinye izinto ziscam so not everyone will believe us, not everyone will pity for us. Hayi kizwa kahle. Blue shirt, jacket, statue, kukhona konke la. Ngithola yonke into la. Ngithola yonke into la. Icathulo zilana. Oh, ngiyabona. Uthi icathulo soyithola kaPepe. Uyayizwa ngathi ukubhela into engisho. Bese wena kanjani? Ngena naye majulo nazo silingane sengane ifilo awuchaza lo bafuna abechaza no bafuna ukuthi lo bashisa ngizanti nabo mongale vela thina hayi wrong leyo kufanele kube kanjalo azange DJ waphatha stress mayikoze njani tin doctor siphizi njengalana sikhona sikuphi kambe siseSoweto Project Glen between lethu lapha nange lokuza lapha uthi siyalinganisa lana noAyanda siyalinganisa i-uniform yase-Project Glen Primary School. Mamjwaka wasebhazini. Mamjwaka wasebhazini eMthatha ngibengwaseshowe wamothi. Hayibo. Ngiyalinganiswa manje la. Chulu linganiso wakho naye phela uvulinganisa naye ngilinganisa nami Chulu. Ungevngevo wakho. Ayanda wami. Magala connect to the avoid yabona ugrade ba Ayanda
Abona siyabheka but irongi leyo. Yabona ngizamphela bese. Omunye lo esamsiza usine omunye lesisomunye namavidiyo niwalalele futhi amavidiyo kuma-page ethu niwalalele bawenze thina usubhayizeke manje uzophuma esandleni Guys, ngeke Don King, the only legend. ayimele uda ngapha ngi-right alondwe yabona nangu alondwe Hayi uhlala manje. ngi-right ihleli kahle ngikowa ini ngaphandle ama-shirt ama-shirt ngaphandle ayikho ayikho iyamlila kahle uzofaka nayinye phe ayikho nkulu iyamlingana ayikho nkulu injani ibhekisisa phela no ayikho nkulu mbukele no ayikho nkulu ngi-right angithi u-ayat on the 7th uzoyishiyela mama-ke uyibona i-right mama i-right umama-ke thina uyayikhahlela thina thina lagabhashi uyayikhahlela umama mina ngiyibona i-right as usho nje uyayikhahlela khashana yena akayilungi ayilungele mama leyalokhona 11 to 12 ku-10 to 11 There's a 9 to 10, 11 to 12. Yes, 9 to 10 If you get them a customer, 9 to 10 Bila for the jacket. Yathema sisi. Hey, kathema njengale. Obhekile bhashi igama halo shit umfithu how how sure how the fence go. Yo guys, this is sad. This is sad. Ngicela nihambeni niyobuka and guys, ama-decision esiwenzayo as abantu abadala a-affect abantwana and thina asiboni because usuke ngaleso sikhathi ufuna lento wena uyifunayo. This child is explaining ukuthi besiphila kahle thina, sihappy, siwumndeni, sinobaba, sinomama, sihamba nge-transport uma siya esikolweni, sikhera, kumnandi. Kwafika a woman wazohlakaza umndeni wethu. As women, mawuhamba uyojola nendoda eshadile enomuzi, ubona umfazi wayo nabantwana bakhe, bese wena uyafika uyangena ngoba ufuna iweave, ngoba ufuna iBrazilian. Now ama-results. This is exactly what happens. It's just that lauma families, those kids have never come forward to speak. But mau homewrecker, umosha umndeni, this is exactly what happens. Ushiya umama ongasebenzi oyi-housewife okhulisa abantwana, indoda iyasebenza yiye emnakekelayo, uze wena nokronyi uzongena kuloyo mndeni loyo uhlakaze. These are the results. Ushiya abantwana ba broken because most of the time gure la indoda ijola bese iqhubeka ibuke umndeni wayo, iphile nomndeni wayo, ibanakekele. It's very rare. Especially my says ayathatha decision yokuthi iyahamba izohlala nawe. You need to know ukuthi
he is going to abandon his family. Kunabantwana bazolala bangadlanga ngenxa yakho. If you are that person, there is a very special place in hell for you. A very special place in hell for you. But it is fine. Sekwenzakele. Guys, if you can. And also, you know those people abahambile baya guma video, there's like 2 videos of these kids like where they are dancing. You understand? If uhambile waya kuleyo video wayoti shukuthi bendlala ngathi because you guys here you are dancing, then your logic is very flawed. Umdala for nothing, uyislima esidala. Who cries every day, you guys? We go through things. We don't cry every day. Umuntu ohluphekayo ukhala every single day. She explained, yeah, kune TV. She explained ukuthi besinomndeni sinobaba sinakekela siphila kahle, but manje ubaba akasasinaki ngoba sekahlala nomunye umfazi. And even through that, these are kids. Abantwana laba. Still bazoqhubeka babe happy even in that situation. In as much as wena umdala ugowa une depression, you don't cry 24 hours. Awukhali 20. Ngisho noma ungaze ushonelwe, you don't cry every single day. Amanye amalanga anzima, some are better than others. Guys, kids should never experience this. Kids should never go through this. Umntwana mele kube umntwana adlale angcole angazi nokuthi if abone isinkwa sesikhona angazi ukuthi like kids are not supposed to experience this. Kids are not supposed to understand ukuthi ubaba uhambile ngoba sekajola nomunye umama. And she's saying ukuthi uyasistalker, uyasibheka ukuthi siphila kanjani because lento ayenzile iyamchaza, ukhohlakele. Oh my God, you guys, if you can, ngicela sisizeni if siyakwazi nawa ama-account number kasis Ayanda uma wakhe. I-account kamama yakhe lena yaku-TikTok. So ufakile account number yase-Capitec kwafaka ama-details uthi bahlale Soweto operate land. Kukhona abantu abangahlali kude kunabo who have confirmed ukuthi labantwana laba siyabazi isimo okwamanje la abaphila under sona like asikho right. Kunobhuti othe I have seen mini tracksuit galomntwana, I have seen icathulo zalomntwana. Yo, this is so sad. If you can, if awufuni, shut your mouth. If awufuni, shut your mouth. Unga discourage abantu abafuna ukusiza. If you can, you guys, please, ngiyacela. Umntwana has reached out. Can we please help where we can? This is so sad. Abantwana bethu are not supposed to suffer because ama decision wethu are wrong. Eswathathayo as abazali. Yabona abantu base South Africa guys ni evil. Abanye benu ba evil. Yabona ngiyanyanyisa lento yokuthi unabantu la abakhuluma ngalezi ngane embili ngoba nakho bona bahambe bejula namadoda ashadile. So ingane bithunywe noma ngabe bithunywe ke bilidinga usizo. Asithi bithunywe ke kodwa bilidinga usizo. And unalamadoda lawa asho njalo ngoba afuna ukuyithethelela wona ukuthi ku right ukuthi wona hambe ethenga amawivo 5000 icathulo zengane zingekho. Hey, there was something fishy lapha yana ayikho ingane njani. Guys, lezi ngane lezi esikoleni zifunda yonke into. Bazi yonke into. Nicabanga ukuthi njengoba ku TV kudlala uMoja Love nivula ama TV phambi kwengane kungekho age restriction noma abathi ibhali age restriction laphana kodwa abantu abamnyama abayiconsider by age restriction. Ingane zibuka into nento ebhala u18. Ilezi ngane lezi zazi ukuthi ukuze kulalwe kwenziwa kanjani ngoba ziyayibuka la ku TV awavalwa. Zibuka ukushaya foreplay ziyoqeda kuze kuyongena kuvuthwa ndaba. Ziyalwazi ngoba ziyalibuka la ku TV. Ama TV aswaloki ukuthi angavulwa izingane zibuka izinto ezirong. Sifaka i-restriction cha zibuka yonke into. Mangabe ingane ke lento esibukisa yona thina abalungu bayinaka kabi lo into. Mase ingane seziletoko seziyazi ke lento le ngoba ziyibukile. Seyilento isinkulu nengane. Ubani nje lo ngathena ingane zakho uyayimonitor ukuthi azizibuka into eyengane ukuthi age restriction uyayinaka. Lento esuka ibhala lapha ukuthi ingane ingayibuki lo into. Akekho. Kodwa ingane ke mangabe lento ingqondo yengane iabsorba very fast.
sezibukileke seziyayazi something fish lezi nkulu nazo lezi ngane inkulu ngoba vele sibukisa into ezinkulu neyakwakho ingane ayingaziwane kwenzeka nayo yokutshengisa ukuthi inkulu into eyazi izinkulu into ezaziwa ingane engafanele zazi kwi-age yazo yekani ingane with peace sezaregret ingane ngoba abantu bafuna umotivate ukonakala kwabo abakwenzayo behind closed doors ebumnyameni ngoba bayazazi ukuthi bona bahambe bethola namadoda amadala befuna imali bephuca imali engane ngabe ziyadla nabanye nabantu besisake laba ke abalambisa ingane behambe bethenga ama-weave bephifebe sebebabona ukuthi bayamotivate ngathi ingane ibithunyiwe ingane ihluphekile ubaba wayo ofana nabanye benu la abazomotivate umbhedo anidabuka ingane ukuthi ingane izoveza ukhona umuntu uthanda ukuhamba ehlekwa ikhona ingane njengoba lento iyibuka izwe lonke ukuthi kubo kwayo umndeni wayo unjani nicabanga ukuthi khona ingane ngeza la izoyihumulator into ebuka umhlaba wonke ingane esikona izoyihleka bingavele isukele ingalidinga usizo hayi nina nikahleni abantu ake bekhule lezi ngane idinga uprotectwa hayi ukubukiswa ngazo. Ngisanda kubona enye video la ecirculateayo yeingane engicabanga ukuthi ngayihlampezisa ukuthi u9 years no11 years kodwa indlela ewell spoken ngayo leya ngane akufani age yayo sewathi sengama 2000 azoyilungisa icountry. Now lengane lena iyakhala and she's explicitly explaining ukuthi ukhule kahle ukhule ekhaya right elifudumele elinomama nobaba ukhule enzelwa yonke into ube esikoleni ekhokhela transport yonke into right bengaswele lutho up until kube khona umuntu wesifazane wesithathu ofikayo. Nawe ingane encane granted singasho ukuthi kunezinto ezixoxwayo phambi kwayo kodwa understanda ifunctioning yomqondo wayo ithi angifuni kube ngathi ngisaphaza indaba zasekhaya ku social media highlights angifuni kube ngathi kodwa engiphethe kahle lento. Now she's addressing ukuthi ever since this lady came into their lives obviously bahlukene umama nobaba and umama doesn't work and njengoba umama engasebenzi ubaba doesn't support them and njengoba engaba support yazi mfethu ibhlungu lento ngoba ngiye ngayibona mina sikhula einganeni eziningi sikhula because growing up in an environment whereby khona ama-haves khona ama-have-nots ufunda esikoleni esi-English medium meaning khona banakho khona bangenakho their parents who were just able to scramble enough ukuthi ingane ingene la ithole a good education. You know, we had friends where uthola ukuthi uma siphethe lunch sihlala sonke thina sikhule muwazi ukuthi mina ngiphethe lunch ulo uphethe lunch sizodlala istokfela sama lunch siwabeka la wonke ama lunch ethu siwashare and ingane describe leyo narrative ukuthi mina sengumngani owusizi I don't have money for lunch I don't have food for lunch uyaphela no 5 days singadlile siloke siphuza amanzi and you gotta understand I trauma eyenzayo enganeni encane. And they are explaining ngani ukuthi kuza ubusika futhi hayi ukuthi ithi kuza ubusika kusho mina kuza ubusika ikhala ngokuthi asinawo ama uniform asinawo ama track suit asinalutho and yabona kuyona yonke leya video akukho la ithi khona ngicela ningidonate ngicela ningifakele imali ethize leya ngane is basically calling out isenzo sabantu abadala abawu2 which is biological father wakhe no stepmother lo so called because yabona isibindi sokuthi ngiyingane encane growing up early 2000s to mhlambe 2009 mina ngina 9 khuluma ngento nami engake ngayenza nami ngina 9 I called out what probably shaped me into being ingane ngiyiyona namhlanje. Yes mina ngangqazula ifile elingaka ngathi mina la ekhaya ngibona nokuthi kwasuka umsindo ngashawa kanjani okusala I was telling the truth and you look at me now boma 10-15 years later after the fact I'm an honest person ngiyalimela iqiniso and ngihlonipha isibindi saleya ngane ukuthi mayincane kanje ikwazi ukumela iqiniso kanje masi no 15-20 izobe ingabambeki izobe ibhola izobe ipowerhouse and ngitholi ngiyayibuka ke lento angijwayele ukukhuluma ngezinto ezibhesha abantu besifazane because angithandi le agenda isizakala ngathi but niyayenza lento nabantu besifazane and angazi nifuna ukuzuzana aningichazeleni sesixoxa njengabantu besifazane yini kwenza ukuthi uma uthandana nomuntu wesilisa onezingane omfice ezondla izingane ezimaintainer wena bese uyangena bese uthi lo muntu wesilisa kangazondla izingane zakhe usukuthi akwenzekeni yabona umuntu wesifazane onjalo uma we out kumele umbambe ukuthi lo muntu azile ukuzokwakha mawuyitsotsi nje we out elayithile umjida nje mfethu
u-out nje wakini nawe insizwa yakini ephelele olimela iqiniso nomgogodla uzombona umuntu wesifazane oze ngokuzodestroy empilweni yakho because tell me why efuna ukukhumula kwi-seed yakho imbewu yakho because your children are your seed. Your children are the embodiment of you. Angithi they are because you were. So lo muntu loyo oclaim ukuthi uyakuthanda wena ufuna ukwakha umndeni nawe ufuna ukuvusa umuzi wakini uzovusa kanjani umuzi wakini wena ingane zakhe ezigibele ngaphandle? You understand? And these are the same women that wanna cry wolf amadoda mesethi shiyanezeni ingane ke mina masuzoshada uze wedwa la ushiya ingane kini. At the same time you forget ukuthi wena umuntu wesifazane ukwi-position yokuyidefenda leyo nto uyidefend because iqiniso lihle uwena kusuke kufanele ngabe uyamgqugquzela ukuthi yena ngoba ngikhona mina empilweni yakhe angizile ukuzodestroy ama relations akho nabantwana bakho kulungile if things don't work out noma wengane zakho it's fine miyeke ayikho inkinga vele people are entitled to choose who and what they want ngesikhathi abathanda ngazo. However uma sekuzo affecteka abantwana lapho you are a selfish diabolical bitch. One more time for the people at the back. You are a evil, cruel, selfish, diabolical bitch. In fact, umshanelo wakho wena uno 4 pipe ne-sunroof engangami ngilele. Usuke umthakathi wena. Kini kusuke kumele bakwakhela uround because in fact lalela imfene usuke uzoba nayo. Yabona uma umuntu wesifazane wena othi mujola nendoda. Nithandana ngikhulumi lo lama hookup eniwenzayo manje le hookup culture ngasile. And mawuthi abheka abantu abadala abantu bo 92, abantu bo 88 basana ma hookup culture bana ma sneaky link but that's not the point. Mawuthana nomuntu uqondile umuntu wesifazane uthi uyakha wena lo muntu and then you find joy in the fact that u5000 abe ukhiphela izingane ezu2 useuza kuwena unjengoba wena uyothenga ama-weave uyophuza nabangani bakho wena kunezingane ezilala ilambile ezikhalayo every day incenga uNkulunkulu namathongo ukuthi Jehova sicela kulunge nathi and mawuthi uyabheka lezi ngane azicelelanga ukuzalwa azinacala and noma wazo njengoba engasebenzi hayi ngoba ethanda ngikholwa ukuthi khona umuntu wesifazane othanda ukuthi ingane zakhe zihlale zilambe phambi kwakhe yabo. And wena muntu wesifazane kulula and I hope lo sisi uyayibona le video I hope yabo because yazi kunesinye isisho esihlezi sishiwo uma wami athi mama you lose him how you got him. One more time for the people at the back. Athi mama you lose him how you got him. Yabo uma ukuthi ungene kuyena wena wakhipha abantu wafica abantu beyihlalele kahle wabakhipha wena wahlukanisa umndeni uhappy wena kwangena wena wadlondlobala kwalamba izingane kwahlukumezeka abantwana ngenxa yakho. Lalela 5 years 8 years down the line kuzofika 2000 elingangami ufika 2000 elingangami elinenwele eziphuphuzelayo ifike liswipe leyo ndodo thothi nawe usunezingane bese lezi njani 2000 bese lithi mina vela nginayo ingane angibona indaba yokuthi kumele usupport izingane uyisupport kanjani izingane mina ngingenayo iweave bese enze njani leyo ndoda ngoba yububu naye namgogodla isihlama yu17 bese yakushiya nezingane nawe the same way ushiye lo munye umuntu wesifazane enezingane usale nawe. Why? Because you will lose him how you got him. Akusikhona kagogo kwakho la emhlabeni. You don't get to be mistreating abantu when thinking kuzogcina wena ayikaze nje izidume kanjalo umizosuka. And lento yaza ngiqala ukuyibona khona icomment khona usisi wakwaposta wathi mina abayongizonda abantu abanengane nomyeni wami because angeke kuze kuphuma imali la kwami yokondla izingane and wonke umuntu kuma comment section would be surprised babemsupport ukuthi ayivele mina nje nami zami ingane ngiyayibonela naye akayibonele kwezakhe izingane. Wrong. Umfice ondla. It wasn't his fault ukuthi wena ubaba wengane yakho wakushiya. Yayizwa leyo nto. It wasn't his fault. Yena ube ubaba wengane opresent ezinganeni zakhe. Ube present ube ubaba opresent ezinganeni zakhe. Kwase kufika wena wase wenza ukulayitha kwakho because niyawasebenza namadoda niyathanda nokwadlisa mase nijikele nibhonye nigwaze nibulala bese kube ngathi like mina mfethu I fail to understand. Ngiyakubona okuzonda umuntu wesifazane to the point ukuthi ngizomphuca indoda ngifuna phila impilo miserable but what about the children dog? What about the children? You gotta understand. Asikho isidingo sokuthi silos prolonga a generation enye traumatized. Our grandmothers were traumatized. Our mothers were traumatized. We were probably traumatized as well. And this is ukulinqamula lelo bandi kunaloko kunabantu abadala who are trying to prolong the cycle of toxicity, trauma and abuse. One more time for the people at the back. Akekho umuntu olingana nami who is out here trying to prolong lama cycles angasile. Yazi you'd be surprised kunenye irazo eke yathi ngizobe xoxa esitolo ngiyothenga ithi le razo yazi mina ngijole nentombazane 6 years elingana nami ngabafuni hlobo abantwana bami ngajola nengane engiyishiya
ngo-8 years, meaning ukuthi shuthi leyo ngane yango-2000. Uthi le ngane iyona ebihamba ney'ngane zami, mina uma ngisemsebenzini ilanda iy'ngane zami, ngimshiye nemoto ilanda iy'ngane zami, ingifonele ingitshela ukuthi hayi abantwana ngibalandile bala kumina, sizodlula espace siyodla mese endlini uzosifica yabo. And irazi singayibuka lento ukuthi le ngane ayikho into engiyikweleta yona, ayikho into engiyishilo ukuthi ithanda abantwana bami, ibathandile nje ngoba ithanda mina. And that's how you clock umuntu ongene kwimpilo yakho with the intention yokwakha, not with the intention yokudestroy. Uma seniqedile ukusanganelana lo mbhedo, ihleze ngisho mina ukuthi lezi zinto zaku-social media isikhathi esiningi sikele emsaza ngisibhayi ngiyasiphezula. Why? Mase sihleli kanje mano wemano, face to face as individuals, we all talk a different tune. Khona uzothi hey mina ngiyiphekela indoda, mina ngiyiklinela indoda, kodwa mase ehleli nendoda uzakhipha iwashing awasha azatshekisa ikhanda kanje. Bakhona khona omunye ozokutshela ukuthi hayi mina nje angijoli mina, kanti sife besidala. You know, social media unjalo. Social media will allow umuntu to pretend to be something they are not, because they are hiding behind the screen and they are hiding behind their fingers. But mase sihleli kanje, you all speak a different tune. So bafethu ake sizicheckeni. Kulungile mhlukumeze umuntu ungamfuni kodwa ingane ayinacala bafethu, ngisana uba yilwane kanje. Nalapho nizothi amakwerekwere, hayi bafethu Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Indalo enhle idonate ama-uniform akumakwaThandeka idonatela bantwana labancane lababili labatrendile ngemva kokuthi bende video baposte laphana ku-TikTok bakhuluma indlela bahlupheka ngakhona because babo wabo uhambile wahamba ne-side chick wabashiya makwabo akasebenzi. Babonakala labantwana bakhala evidweni, ivideo yabo yaba viral ngendlela lesimanga, yathenza abantu abaningi kakhulu. So uThandeka nendalo product bahambile bakavakashela makwa-Ayanda njengoba sibona bamthengela ama-uniform, bathengela abantwana ama-uniform, icathulo desikolo. It's so sad. Le ndzaba lena isusele okukhulu ukukhuluma laphana kuma-social media platforms. Labanye bathi bantwana bathunyiwe, labanye bavelana nebantwana bafuna kubadonatela. So guys, it's a very, very sad story. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. So goodbye.